Ake sikhulume namaqiniso madoda amile nje athe nkwe. Ngifuna ukuthinta udaba oluthinta uGeneral Mkhwanazi nama foreigner. Zoluthinta uGeneral Mkhwanazi kanye nama foreigner. Khumbuleke mina mangikhuluma angicikile ekusabeni, angicikile futhi ekusatshisweni. Fokofo. Angicikile nje ekuthenini ngizosaba ngoba nakho wara khohlwa ushidi itruth. Ngizothinta nje udouble thinta ama foreigner no Mkhwanazi General Commissioner, Provincial Commissioner Mkhwanazi. Show me looking back. Wena onyanyawo futhi fokof ngeke ngizwe ngempatha mina. Mangabe singawakhuluma amaqiniso lemhlabeni, obana bazowakhuluma njengoba zonke izinja zincetheza. Ziyancetheza izinja lemhlabeni. Akusazi ukuthi yini iqiniso yini amanga. Zonke izinja nje ziyancetheza. Azikwazi ukumela iqiniso. Kwazi hlobo. Hlobo. Ngene la futhi. Awasihlobo kumele iqiniso. Eba. Uyangibambela isihlalo lapha noma itafula ubeka la ukuhlala phansi. Ngiyangilokho phela ngibambe kanje la ngizokukhathala phela. Bambele ngalilethi la. Noma isiphi baba engizokwazi ukubeka khona le nokhuza yami. Headset yami. Unuthinta ngenkani. Nge3. Ngisedamini futhi la ngikhona. Ngisedamini King Bhakanzama Dam. King Bhakanzama Dam. La uzomthola khona njengamanje. Sedamini. Uyangiqeda ukusika la madoda ngoba ngizoshubisa la. Ngifuna ukuthinta baba into yokuthi nawe ngoba ngeke silungele emhlabeni bafethu wengabe amaqiniso sizowabalekela ngoba kuthiwa hayi obani naba ayisebenzi lutho obani la. Sebenzi yona. Ningizimu Afrika ifuna amaqiniso azoyiphilisa. Senze ukutshela umuntu into ezomjabulisa manje. Mayisemhluphekisa inguna phakathi. Ngcono utshela umuntu into ezomnyanyisa manje kodwa isiphetho kube lesi sisishilo. Ngcono umuntu anyanye kanye. Kufana noma kufiwe, kungcono kuvele kufiwe by once. Lokuhlala usatshiswa kuthi uzofa. Ngcono vele kufiwe makufiwe. Mawunqoma vele unqome. Ye phambili nempilo. Ngaloko nje mfethu njalo uloku avikana nomthakatho yedwa. Asuka. Vele unqobe nje. Kwazi ukuthi ngobile empilweni. Uyabona ke bafowethu masikhuluma iqiniso elimsulwa iqiniso. Iqiniso kulona leli lithandwa abantu. Abantu bathanda into abafuna ukuyizwa. Abantu bathanda ukuthi uhlomeke ukuze one day uthi mawugaxela bethi hayi ngoba uyabhayiza. Bathanda uhlomeka abantu. Bambala abantu abakuthandayo. Abantu bathanda ukuthi thi uvunyiwe, uvunye nangomsangano. Family yakhe iphathe kabi kuthiwa ukuthi uyavunywa. Uyabona nje mangithethe udaba likaNhlanhla uCommissioner uGeneral Mkhwanazi. Hayi ngoba ngifuna ukuvunywa. But ngifuna umeqiniso nje. uGeneral Mkhwanazi unezitha. Izitha zikaNhlanhla Mkhwanazi ziyawazi umthetho. Ngenhlanhla yokuthi wakwazi ukuma wamela iNingizimu Afrika nabantu bayamthanda ngoba wakwazi ukuma. Ngokuma kwakhe ukwazi ukuthola that thing from people. Ngokwazi ukumiqiniso bonke abantu besaba iqiniso kodwa wama.
kodwa akushintshi ukuthi uyiphoyisa. Lapha ulazi iphoyisa makuthiwa liqotho libopha ngisho umfwalo, libopha ngisho ingane yalo mali iqotho iphoyisa. Akushintshi ukuthi uyiphoyisa uNtata Mkhwanazi, akushintshi. Akushintshi ukuthi izitha ezimfuna phansi zamaphoyisa, ezinye zikwi-intelligence, ezinye izinto ezimfuna phansi zowongqondonqondo, ezinye zama-drugs dealers, drugs cartels, all those sorts. Akafunwa yinyoni phansi. Akafani nawe onesithi ekuthiwa umakhelwane, onesithi ekuthiwa usebenza naso. Ufunwa izitha phansi babezowongqondonqondo. Igama negama likhipha ngomlomo libhalwa phansi ukuthi uthe. Njengoba bafethu eyiphoyisa uma ese-addressa lento ethinta ama-foreigner, kumele aqinisekise ukuthi akaphumi kumthetho, akangadidiswa ukuthi uthanda abantu bese egcine lahle ukuthi uyiphoyisa. Akame phoyiseni ukuze kujabhe izitha zakhe ecabanga ukuthi iphesha yokuthi uthandwa abantu izomdidisa agcine engakhulumi isiphoyisa noma sekuronke. Ungigeza igilo mina njengo-King Park. Mina nje ungiwashile engaqali ukungiwasha uGeneral. Ungiwashile nje mina. Uyabona mfethu, awukwazi ukulungisa icala ngecala la eNingizimu Afrika. Ngikhulumela amanye amazwi. Awukwazi mfethu uthi usolve icala kodwa nawe ube wenza icala la eNingizimu Afrika. Uma ufuna ukusolve icala eNingizimu Afrika ubambisana namaphoyisa. Mawufuna ukusolve icala, awusolve icala ngokuthatha isinqumo usibeke ezandleni zakho. Awusolve icala by doing so. Show me. Ngisho mfowethu umuntu angakushayisa ngemoto abe wrong. Awukwazi-ke wena ukwehla emotweni yakho uthi uyomshaya lo muntu, ngoba mawusuyomshaya sewenza icala ngokumshaya. Uzobhekana necala lokuthi ukushayisile, icala eliyimele ukushayisile. Nawe elinye icala lokuthi umshayile. Awusolve icala ngokwenza icala la eNingizimu Afrika. Abantu bokufika abangenamaphepha kuyicala ukuthi babe seNingizimu Afrika bengenamaphepha. Ingakho amaphoyisa bebathola ayababopha bese yabadeport, baphinde benze iplan babuye. Bayaza bokufika, hayi ukuthi into engasetshenzwa le abantu bokufika ukuthi siyakutshela thina uPimpa. Uma sebebanjwe beficiwe nje iphoyisa nyambopha ahambe lokuzana boshwe aye enkantolo, from court bese ephindisela kwelwangubo. Ngiyakutshela uma wena uzosuka uhambe uthi uyakobalwisa abafethu, kuyaliwa la eNingizimu Afrika abafethu. Labantu laba ekuthiwa bayalwiswa banabantu abaphila nabo bala eNingizimu Afrika, abanye basemandleni. Bafethu, uma ningatshelwa iqiniso nini nibalwisayo, nizogaqela bafethu kube kuhlungu kuthina ngoba siyamthanda. Zakuhlungu ukuthi siyamthanda. Uyabona mfethu uma kuthiwa senishawa phansi bayenza into icishibe nje kuntatala kuseGoli, kuvele bafethu kufakwe umuntu kuleli viyo elilwa nabo. Kufakwe umuntu bafethu ozodeploy ukuthi ngesikhathi nina nithi niyazama ukuyimaintaina ipeace yalento, kodwa futhi nibe nifaka nefiya kubona vele qhamuka isilima esideployiwe, sivele sidonse isibhamu, mhlawumbe sesikwameni isibhamu, sivele sidubule. Lelo qala liyashintsha lize kulaba abamba instigator. Uthola ukuthi sebeyaboshwa abafowethu nodadewethu, kodwa kade bethi bazama ukwenza okuhle, is because badlale igame enkulu kunabo. Kanti
uzothola umkhondo ngendlela yakho ukuthi ubani nobani abanamaphepha bese ucela amaphoyisa uhambisane nawo ukuyosolva leyo matter. Inoma yini ezokwenzeka amaphoyisa ayi-witness ukuthi beningayi ngephi bekade noyilungisa peaceful yonke. Mase bhekwa lo muntu ofike waba ungomyayona kodwa mawuzoyingena ngokuqhwaka le baba isebenza ngokuqhwaka. Khohlwa baba into yamamafia le abantu bokufika ayikho ngelevel ecabangayo. Amamafia ama-politicians that are involved ekufakeni abantu bokufika nasekubagcineni. Ama-politicians are involved baba. The moment ubathinta abantu bokufika awusona isitha sabantu bokufika kuphela. We sit baba ukhuza le nyoni le yenzaba umsindo umsebenzi baba ambani elatshini bafethu mbani elatshini nyosha ningeke mina ngiyakutshela mina the moment ubathinta abayona ingozi labo bokufika obathintayo abantu abayingozi labantu abavikele laba ababayekile bangena labantu bokufika wena the moment ubalwisa we target and the moment ubalwisa ligadiwe iphoyisa ukuthi lizothini ngoba liyawazi umthetho awulungisi icala ngokwenza icala. Uqala nje mfowethu umuntu uya kuyena umfuna ama documents icala lelo because you are invading manje i-privacy yalo yamuntu lo ungenani ilungelo kuyenza ukumfuna umuntu ama documents. Lento baba yacika obaba bethu nomkhulu bethu ngesikhathi samabhunu kuthiwa baphathe odopasi ukuze babonakala ukuthi banjani. Ukufuna umuntu documents uzomfuna umuntu document kanti unayo avela goloza uproducer uyazi ukuthi unayo uvelulwe wena uthakanayo uvelulwe. Umkhwanazi kumina ube hero ngokwazi ukuma abatshela abantu ukuthi bafethu awulenzi icala ngokwenza icala awulungisi icala ngokwenza icala la eNingizimu Afrika. Umuntu ekushayile wakulimaza hamba uyomvulela icala kodwa mawuthi uyahamba uyophela usuwenza icala enza icala naye yena uzobhekana nalo icala lakho ukuthi ukushayile nawe uzobhekana nelakho lokuthi nawe uhambile wawumshaya. Isystem yamaphoyisa asebenza ngayo eNingizimu Afrika bafethu maningasizwa thini nizozwa baba ayisebenzi ukuqhwaka lento kukushwa nokugadwene uma ngayikhuzi mina kukho ngibhaka lento ubani ozoyikhuza nozoyicacisa lento yilabo sekumele ucommission umkhwanazi avunwe khona ngokwazi uma asho athi uma ngabe sewenza icala noma kuthiwa ubani noma kuthiwa umlandeli wabo ngikhoza kanani akayena umcula kalona i-celebrate uyiphoyisa uma sewenza icala noma kuthiwa umlandeli wakhe uzokubopha nje uma abantu bemsupporta abamsupporte ngamaqiniso wokumela umthetho abangamsupporti ngoba umthetho ezowumela kwelinye isayidi uthi mawusuka kwelinye kuthiwa wasidayisa manje umthetho akukho la kuthiwa udayisa khona ngoba uqushwe minister akomile ominister ukuthi nakho somuzi uzothini uqushwe abanye amaphoyisa uqushwe ama-drug cartels. So abantu abamthandayo umkhwanazi abangenzi into ezomprovoka nento ezokwenza ukuthi abantu bethi sifuna ukubona angadayiswa baba. Fana noma umzali ekuthanda uyingane ungayenzi into umzali wakho ezomenza ukubona ahlekwa abantu ukuthi nansi ingane yakhe idla ama-drugs, nansi ingane yakhe iya-rape, nansi ingane yakhe isigebengu. Ungayenzi uma umthanda umzali wakho ungayenzi into umzali wakho ezomcompromise abe ku-situation la engasazi ukuthi kumele enze njani. Uyayithanda ingane yakhe kodwa idlwengulile nanku umphakathi uyayifuna ingane umzali wakho uyayithanda ingane yakhe but ayikho into azoyenza funa vela asho athi kudala ngiyikhuza ifuna ukumlalela ukuze aphephise impilo yakhe anikele ngeye ngane yakhe ngoba iyona engamlaleli. Simple.
ila maqiniso mina ngenza ngibe uking. Ila maqiniso mina ngenza ngibe uking. Njengoba ngilapha nje edamini ngizosebenza zonke izibucayi. Njengoba edamini. Ngikhona edamini. Ngizosebenza izibucayi.